Bamnandi lokubuya bekhona ngalokho ubuza ukuthi usayaphi ubani Yeah. kanti wanyatheleka ikhona nje Hayi baba. waye Maye Christ. enganyathelanga njalo umfundisi Maye we Christ. umfundisi akazilutho Hey. woza sidodla sozo Verse 9. Yes. Verse 9. Mina Johane, umfowenu nomhlanganyeli kanye nani, ehluphekweni nasembusweni nasekubekezeleni kaJesu. Ngangisesiqhingini esithiwe Patmos ngenxa yezwi kaNkulunkulu nangenxa yobufakazi bukaJesu. awuphinde futhi Verse 9. yes Mina Johane, yes umfowenu nomhlanganyeli kanye nani ehluphekeni yeah nasembusweni nasekubekezeleni kaJesu. yes Ngangisesiqhingini esithiwe Patmos yes ngenxa yezwi